Kuzo zonke izinyanga eSouth Africa zimbili kuphela izinyanga ezilegit ngokwami engizirecognizeayo. Nawe futhi ngizothi mase ngiwabeka ama facts ubone ukuthi lezi zinyanga ngempela zilegit. Ubulegit ke ngikhuluma ngabo angisho ukuthi zilapho kwangempela futhi angisho ukuthi zipowerful okwangempela. Ngichaza ukuthi emehlweni ami nasemehlweni abantu zilegit. Ukuthi kwenzakalani ke emakhoneni ngisuke ngekho lapho angiyingeni leyo. Ubulegit balapho baziwa yilabo bantu abasuke benabo emakhoneni belaphana. Kodwa emehlweni ethu njengomphakathi lezi zinyanga zombili izona kuphela eSouth Africa ezilegit. Mangithi zilegit ngichaza ukuthi ziyiqiniso. Number 1 uDr 3 Second. Number 2 uKing Bhaka. uKing Bhaka uthanda ukuba ngenhlana kancane kwaDr 3 Second. Kodwa zombili lezi zinyanga emehlweni omphakathi esociety zilegit. Uyathanda noma awuthandi. Angisho ukuthi ungaqhubeka uthanda ukhehlelezi wakho uDr 2+2 wakho, uDr Mkhulu wakho, uDr Ntontoni wakho, angisho ukuthi ungaqhubeka ubathanda. Kodwa mina ngikutshela ngezinyanga ezikwaziyo ukumela into yazo ezi-professional when it comes to public eyes. Zu2 Dr 3 Second, King Bhaka. uDr 3 Second bafowethu asikho iskandali esaziwayo ngaye esikwi-public figure nje ekuthi uDr 3 Second uexposiwe useqola umuntu kuphi wamosha izimali zakhe wamoshela amabhizinisi akhe. Azikho iskandali enjalo ezizazi ngoDr 3 Second. Dr 3 Second ulandelwa izinyanga njalo ulandelwa amakhosi, ulandelwa abantu abakholwayo. uDr 3 Second uprofessionally, uhumble, unerespect, uhlonipha ngisho ingane encane ngoba nje ine position ethile. uDr 3 Second uyayihlonipha, hlezi sibone ehlonipha ngisho King Zoso. Ingane ezincane uDr 3 Second ayihloniphe, ayirecognize, ayinikeze iplatform emzini wakhe omkhulu, ayinikeze iplatform. Uhlonipha omncane, uhlonipha omdala. uDr 3 Second uwise, uprofessional, ulegit emehlweni omphakathi. uDr 3 Second. Dr 3 Second ulegit emehlweni omphakathi. Asikwazi okwenzeka emakhoneni, asingeni kukho ngoba kukho emehlweni ethu. Sikhuluma ngaloko okusemehlweni ethu. Dr 3 Second ureal, ulegit. Ulegit Dr 3 Second. Uzithobile, uhumble lo muntu. Endlunkulu makwenziwa izinto umthola eviyeni leinsizwa. Abizwe, arecognize amakhosi, amkhiphe eviyweni athi Dr 3 Second. Amkhiphe ngoba ilevel yakhe vele isuke ingamfaka eviyweni. Kodwa ngenxa yenhlonipho nokuzithoba okukuye uzithole eseviyweni. Ebese iyamkhipha ilevel imtomule lapha eviyweni. So that is Dr 3 Second. Dr 3 Second intatheli ziyahamba ziye kwakhe. Afika uDr 3 Second azamkele ngenhlonipho ngisho abaculi, ngisho amavukane ayaya lapha kwaDr 3 Second. Afike awamkele ngenhlonipho elinganayo ekuyilevel eyodwa. So ulegit uDr 3 Second bafowethu. Bese kuba uKing Bhaka. uKing Bhaka ngamazi uKing Bhaka nkosi yami esemncane. Leli dread lakhe nje lidala kabi, ngilazi mina liselisha. Liselisha leli dread lakhe. Uyabona manje ukuthi likhula naye. uKing Bhaka bafowethu is the most consistent person I ever knew. Uconsistent uDr uLokhuza uKing Bhaka. uKing Bhaka akaze aqala into yamhlula along the way. uKing Bhaka akaze wathi uzolapha umuntu maqedwe wahluleka along the way. uKing Bhaka mina live lapha eworkshop
ngimazi mina elapha ilonda umuntu ebole phuhlu enuka impethu ephethuza impethu umuntu onyaweni isilonda sigcwele umlenze wonke ephuhluka impethu uKing Bhaka ngiyamazi mina live evusa umuntu onjalo umuntu osewaxoshwa ebhedlela ongasakwazi ukuya ebhedlela ongamukelekile ndawo umuntu oselinda ukufa ngiyamazi mina uKing Bhaka emvusa lo muntu aphile uyabona so uKing Bhaka ulegit King Bhaka is the most legit locus witch doctor I ever knew ngiyamazi mina uKing Bhaka akhombe isilonda siphethuza impethu athi lo muntu ngizomvusa nangempela nithi niyambona lo muntu mhlambe after 3 to 4 days uthi uyambona lo muntu usiyayihambela efike ethwelwe mina ngazi abantu lapha eworkshop befike bethwelwe ngetshali umuntu afike ethwelwe ngetshali ebanjwe ngetshali engasabanjwa ngoba isilonde simphethe sesibhlungu umzimba wonke uKing Bhaka amkhombe etshalini athi lo muntu ngizomvusa in 3 days time uzobe seyihambela ngeenyawo zakhe thina sibabonile abantu abanjalo bebuya lapha eworkshop sebeyihambela ngeenyawo begijima bezobonga kuKing Bhaka ebaphilisile mina ngihamba inyanga uKing Bhaka futhi akangazi King Bhaka mina akangazi imini owazi yena ngobe workshop sasuke sigcwele bengihlala lapha eThekwini mina emafletini lapha ko St George's bengisuka mina ngiya eworkshop ngiyobuka nje uKing Bhaka enza lezi imanga nasemakethe lapha emabhasini so uKing Bhaka mina ngamazi kusekhona lenyanga leyaboshwayo ekwakuthiwa uDr Gumede le eyayibiza yonke inhlobo yenhlamba lapha eworkshop ngamazi ngalezo khathi uKing Bhaka esamncanyana yabona esamncanyana ehamba ngemoto eyayisilahla konje kwakuyimoto ngathi kwakuyi-VW kwakuyisihlahlanyana kwakumhloshana kuyisilahla laphana ehamba ephelezelwa ama-bodyguard akhe ehamba ngama-Fortuna laphana Rev 4 laphana zihamba nje ngey'moto ey'nkulu ama-bodyguard akhe kukhona ngisho abelungu lapha kuma-bodyguard akhe ngangikhona lapha eworkshop ngizibuza ukuthi lo mfanyana lona ngoba untanga yethu nje lona hey madoda wayithathaphi lento esilaphe ngempela impihli amasimbe eyilonda ezayibulala abantu lapha eThekwini ebalapha uKing Bhaka bevuka abantu bephile beyihambele bazobonga for free engabakhokhi uBhaka labo bantu wayebalapha mahala uBhaka abantu abaphihlike ilonda eyiphethuza impethu abantu abalinda ukufa ababengafa nomnini uBhaka wayebalapha for free of charge siyakwazi lokho uyabona kuze kube namhlanje sengaba kudeke angisamboni sengigcina ngokumbona nje la kuma social media kodwa indlela engimbona ngayo he still maintained his position he still on that usayilowa Bhaka lo engangimazi owayethi mayiqala into ayiqede kumanje uBhaka uvikela abantu kuma crooks ezinyanga uBhaka uvikela abantu kumanje kulamasimba ezikeleton zezinyanga igebengu ikem uBhaka umile uthukelwa ukuvikela abantu eqinisweni nje uBhaka into mayekhuluma ethi uyabavikela abantu uyabona ukuthi cha ngempela la abantu bebeshona ngempela la ukuba uBhaka akakhulumanga nami bengizoshona lapha khumbula nje ekhuluma le ndaba yescam secompetition ukhehleleza efuna ukuwinisa abantu wabona ukuthi abantu bashona lapha kulesa scam kodwa uBhaka wasivula amehlo wasibonisa ukuthi hey uyasivikela ngempela ngiyaphinda futhi mina ngiyisebenzisa indaba yenyanga kodwa ngiyazibheka ngiyazibona inyanga zu2 kuphela uKing Bhaka
no Dr. 3 Second.